I-Starlight Films ikulethela umdlalo ozichungechunge. Here is a list of all the characters ozowathola ku-episode 4. Uma mfundisi uSibisi udlalwa uZethu. Ubaba umfundisi uSibisi udlalwa uPhelelani. U-Angel udlalwa uSilindile. Ubaba uMjwaha udlalwa uNhlakanipho. USihlalo udlalwa uSiyabonga. UmakaWandile udlalwa uLili. UWandile udlalwa uKhethiwe. U-Akhona udlalwa uSiphesihle. UMashabalala udlalwa uKhethiwe. USiqiniseko udlalwa uNhlakanipho, ugogo udlalwa uMamntombi. U-Amanda udlalwa uSilindile. UNgedama udlalwa uMthunzi. UNsimbi udlalwa uSiyabonga. USigoloza udlalwa uMlindo. UThofo udlalwa u-Ofentse. UMbali udlalwa uSibongile. UZikalala udlalwa uRonald. This episode contains a age restriction of 16 for strong language and sex. No audience under the age restriction is permitted to listen. Ingcebo. Episode 4. Hawu baba, he, yazi usuguge ngempela. Buka nje buka, usukhohle itolibhantshi yakho. Hhayi ukuguga kumemezi. Hawu, kodwa mama. Bengabuye ngibone ubani kodwa. Awu, isikhathi mama. Ngendlela esengiphuthuma ngayo iyona le ngithi ngize ngikhohlwe itolibhantshi. Ngiyabonga kodwa mama. Awu kodwa baba. Uyabuka nje uma usugqoke kanje. Hhayi, kodwa buka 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 uyabona sifanelana kanjani? Hhayi esontweni, hhayi kuyobe kubukwa thina. Mana-ke mana-ke baba, angiyoqedela nje kancane kancane kancane. Siyahamba manje. Hawu kodwa abantu besifazane nabanjani? Kodwa abantu besifazane nabanjani? MaMthembu, MaMthembu, Ey uyahlupha. Ey uyahlupha. Ave uhluleka kodwa ukubamba isikhathi. Hey, hey amadoda bakithi nkosi yami. Hey. Hey ngithi oh thi ngizokwenza kanjani? Eh okay. Athi ngithathe nasi sengidubula naye isponge sami. Athi ngithi ukuyiphophotha kancane. Fanele ngibonakale phela ukuthi ngumamfundisi, yabona. Iphi le bhuku lami leli? Ngifake liphi? Oh leli. Oh, eh angithathi leli. Okay. Aphi la maqhumelo wami manje? Ngifuna ukufaka ikwayikwai. Ngifuna ukuthi uma ngiqhamuka kubonakale. Ya, eish, ya, athi ngibone le outfit. Okay. Wow. Wow. Hayi. Khona into ezokwenzeka. Yo, eyi yazi. Kulungile, ake ngisheshise ubaba bakithi khona manje uzomuzwa sememeza. Eyi nkosi yami kodwa nco, ikhehla la. MaMthembu. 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 Ngiyakushiya MaMthembu. Ngiyakushiya MaMthembu. Ufuna ukuthi sifike lethe esontweni? Kubukwe thina? Awungaze ngavelelwa bo. Nangi lo mfazi. Hawu kodwa baba, hawu kodwa baba, ave ungenaso kodwa isineke. Hawu kodwa baba, buka nje buka buka muhle kanjani. Asande-ke baba, asande. Kufanele ukuthi uma siqhamuka sibonakale phela baba, singavele siqhamuke njengalaba abanye omamfundisi abaqhamuka nje beyinkinga. Kodwa-ke ngiyaxolisa, ngiyaxolisa baba. Asa Asilwi thina nabantu. Asilwi thina nabantu. Silwa nemimoya. Sanibonani ebandleni. Ngiyanibingelela nonke. Ngezihlalo ngezihlalo. Ngibingelela abafundisi abakhona la ekhaya phakathi kwethu. Ngibingelela omama, ngibingelela obaba, ngibingelela iy'nsizwa, ngibingelela iy'ntombi, ngibingelele no-Sunday school. Igama lami-ke mina ngu-Angel, la ekhaya ngaziwa kakhulu ngo-Sister Angel. Yebo, yebo. Ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu la uyangazi, imina ozobe u-MC wanamhlanje. Ziphi iy'ntombi? Zikhona iy'nsizwa la ekhaya? Omama, bobaba, ngiyanibingelela nonke ngokukhethekile. Ngiphinde futhi ngibingelele abazali bami, umama nobaba uSibisi. Asibashayeleni izandla bazalwane, asibashayeleni izandla. Yebo, siyabonga, siyabonga, siyabonga ma, siyabonga baba. Njengoba kade sengishilo ukuthi mina umphathi wohlelo namhlanje, into engizoyicela ukuthi bonke abaneminikelo bazosondela, nazi izitsha zeminikelo la ngaphambili. Abanobufakazi futhi nabo bazosondela, mese sidedela umama umfundisi. Yebo, asisheleni umama umfundisi wethu izandla. Yebo, yes, sobe sengidedela yena umama umfundisi, angene naye abeke amabili amathathu. Alright, ngizocela ikhwaya isondele, sibe sihlabelela iculo ubaba umfundisi alithandayo kakhulu ngesikhathi kusaletha umnikelo. Mananja, hello, mananja, hello, mananja, lonkosu Jesu. Haleluya, haleluya bazalwane. Hey, bonga inkosi. Hey bazalwane, igama lami ke mina ngubaba uMjwaha, ngisindisiwe egameni lenkosi. Ngisothula ubufakazi ngoJesu ophilayo osiza impilo yami bazalwane benkosi. Hey, niyazi ke nani ukuthi bengingasebenzi ngumuntu okade ehlele ekhaya, kodwa ngithe mangicela umkhuleko kuleli bandla uNkulunkulu wangenzela umusa. Kuyimanje nje ngiyasebenza, kuyimanje ngiqashiwe, ngingakwazi manje ukubeka isinkwa etafuleni. Haleluya bazalwane, ngithi ngizobonga ubukhulu bukaNkulunkulu angikhombise bona. Ingane yami ladi ngasithola isikole university, nayo isingenile university iyafunda. Konke lokhu kungamandla kaNkulunkulu. Haleluya bazalwane, ngiyabonga, ngibonga uNkulunkulu wakuleli bandla, uNkulunkulu kaba umfundisi, ngiyambonga, ngithi akekho ofana naye. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya bazalwane. Jesus, Jesus. Siyabonga kakhulu ubaba uMjwaha ngokuletha ubufakazi. Awu siyabonga baba uMjwaha ngendaba ezimnandi kangaka. Yazi baba uMjwaha ubufakazi bakho bungikhumbuza umshumayeli mayethi Nkulunkulu uthando lwakho kuthina bantu lukhulu, wanikela ngendodana. Haleluya, siyabonga. Awu siyabonga, siyabonga, siyabonga Jesus. Awu siyabonga baba uMjwaha, siyabonga. Asidluleleni phambili ke bazalwane, siye kumama umfundisi, umama wethu naye futhi ezobeka amabili amathathu ngaphambi kokuthi siye ezwini lanamhlanje. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Eh ngokukhulu ukuyithoba ngicela ukubingelela ubaba wasekhaya ubaba umfundisi uMahlase. Ngiyakubingelela sithandwa sami. Haleluya. Ngibingelele bonke abaphathiswa abakhona ngaphakathi. Haleluya. Ngibingelela abantwana bakaNkulunkulu bonke abakhona ngaphakathi uSunday School. Ngiyambingelela iy'mbali zethu zezwe ulusha lonke haleluya eh bangcwele ngigcwele intokozo ngimi lapha ngigcwele intokozo haleluya inkonzo yethu emnandi kangaka haleluya bangcwele ngibonile nobufakazi ngithintile kakhulu baba uJwarha haleluya kodwa ke yikho lokho esiye sikufuna ukuthi uNkulunkulu uma esekusizile kufanele uthule ubufakazi ufakaze akukuningi kuzobonga nje eh abantu sizobonga nje abantu abasha ukuyiphatha kahle kangaka sizobonga ukuthi niqhubeke bantu abasha niyiphathe kahle nazi ukuthi uNkulunkulu ukhona sibe ney'ntombi impela eziyiphethe kahle sibe ney'nsizwa eziyiphethe kahle ebandleni haleluya bangcwele ngithanda nje ukubheka lapha kuJobe haleluya bangcwele la uJobe ehlushwa bangcwele haleluya ehlushwa ngenxa yokuthi uJobe wayazi ukuthi ukhona ongumhlengi wakhe kwathi noma emila amathumba kwenzeka zonke izinto bangcwele ngenxa yokuthi kufanele mhlawumbe aze athuke lo nkulunkulu wakhe kodwa khona into engiyithanda ngojobe bangcwele ukuthi akaze amthuke unkulunkulu wakhe kwathi noma umkakhe esethi thuka lo nkulunkulu ngoba bheka unjani uphelelwe yikho wonke uvela amathuba kodwa yena wathi ngiyamazi umhlengi wami besidinga abazalwane abanjalo bangcwele sidinga abazalwane abazoma bathi siyamazi owumhlengi wethu uJesu nje ufuna umuntu bangcwele uma singaba yileli bandla bangcwele elizokwamukela uJesu simenze abe yinkosi nomsindisi ey'mpilweni zethu konke kuyolunga bangcwele bekuyilawo mazwi bangcwele engithi nje nami angisukume ngithi impela ke sifaniseni noJobe haleluya Ngiyanithanda nonke bantwana bami. Siqhubeke simkhonze uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya bazalwane. Haleluya, haleluya endlini. Haleluya ebandleni. Haleluya, haleluya. Haleluya, ngiyanibingelela nonke bangcwele egameni lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Kodwa ngaphambi kokuthi ngiqale, awu bazalwana ake ngibingelele imbali yami, awu isithandwa sami, isinqandamathe sami, uMamthembu. Awu ngiyabingelela Nkosi yami, mama wekhaya, ake nimshayele ihlombe. Haleluya. Eyi Nkulunkulu wami, ubani manje lo ngifonela bakithi ngisenkonzweni. Eyi labantu abangakholwa abavele befonelana nje kuyi-Sunday. Eyi athi ngizama ukuphumela emnyango. Kuba ngathi udadewethu lo. Engiyozwa ukuthi kwenzenjani, uthini. Eyi Nkosi yami, wenzani manje lo mfazi ephuma enkonzweni? Wenzani manje ngokuye engumanisa labantu? Into ezothile. Eh kodwa ngoba siyaphuma la enkonzweni. Uzobagcina kahle ukuthi yini le menza ukuthi aphume enkonzweni isephakathi inkonzo. Ewumama umfundisi pho. Haleluya. Haleluya. Ukuthula ebandleni. Ukuthula enkonzweni bazalwane. Haleluya. Awu. Haleluya bazalwane. Ukuthula ebandleni. Ngiphakama nokubonga bazalwane. Angiphakami nalutho. Kodwa ngizobonga abazalwane ngoNkulunkulu izinto asenzele zona singabazalwane. Ngizobonga ibandla likaNkulunkulu. Ngezinto uNkulunkulu asenzele zona. Haleluya! Hawu bazalwane, sizogijima siyezwini. Amahubo 23. Haleluya! Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesabi ukubi ngokuba yena unami. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesabi okubi ngokuba yena unami. Haleluya bangcwele. Ngizosho njalo ekuseni kuyisonto, ngizosho njalo kubantu abasha ukuthi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angikwesabi okubi ngokuba yena unami. Haleluya. Ngizothi bantu abasha ningesabi, ningesabi bantu abasha, zikhona ivunguvungu, zikhona izinto izinihaqile, kodwa ngizothi ningesabi. Haleluya abantu abasha, haleluya ebandleni. Siyazi singabantu abasha, sixakekile emphefumulweni yethu, sixakekile enhliziyweni zethu, siyazama amathuba omsebenzi awatholakali, siyazama ey'koleni asithathwa, kodwa ngizothi ningesabi ngokuba yena onathi. Haleluya bantu abasha, kulesi sikhathi yazi ukuthi bakhona abantu abasha abahaqwe zidakamizwa, bakhona abantu abasha abahaqwe uphuzo, kodwa ngizothi ebandleni bantu abasha, thina masingesabi ngokuba uNkulunkulu nathi, masiqine isibindi. Haleluya. Izapha wena, yizapha. Hayi, suhambe la ngemva, yiza, khawuleza. Tyhini, ndifuna siyithethe kakuhle nomama umfundisi le nto le, ngoba ndiyabona uba undenza isibhanxa. Ubona apha ebusweni bam uba kubhalwe ububhanxa. Khawulezisa, yiza, yiza. Tyhini. Awu ma, ngiyeke ma, ngiyeke. Hawu, ngithi ngizozihambela ma, ngizozihambela. Abantu bazothini uma ulokhu bezidonsana nami? Ngiyeke, ngiyakwazi nje ukuzihambela, ngizohamba nje. Eh. Sufane undicenge, sufane undicenge. Sesifika. Tyhi, usile wena. Uzenza umokhwe ngapha ufuna uba Yho! Mama umfundisi, ndifuna nindijongele lo mntana. Ndicela nindijongele lo mntana. Unjani lo mntana xa enje? Unjani lo mntana xa enje? Hey. Yho! Hayi mntakabawo. Yeyi! Hawu, uMakawandi, wadonsa ingane kabuhlungu kangaka. Kwenze njani? Uthi nani ingane? Nani ingane ngoba ngiyibona i-right nje. Kwenze njani? Anginalutho mina, anginalutho mama. Ayikho into engingayikhuluma ngoba anginalutho. Tyhini, he mama umfundisi, uthetha uba kumbona uba lo mntana uzithwele? Uzithwele, wandisile? Hey. Thetha ndingekakuwasazi ngempama. Thetha. Uzithwele lo mntana mama umfundisi. Futhi ngathi ngendiqalisa ngoku kumkhe ndimbetha apha phambi. Hey, nkosi yam. Man, hey, manqandeke. Ma, hey. Kahle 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 mahlatshwayo. Awehlisa umoya, awehlisa umoya mama, wehlisa umoya. Awuthi ukungishiya naye, awuthi ukungishiya naye ngikhulume naye. Woza lapha sisi, woza lapha. Wandile, woza lapha, woza lapha kumama. Madoda. Hey, lengane yami lokho uthi khulume Nkosi yami. Awu kodwa Nkulunkulu wami. Ngiyoba yini ebandleni? Kodwa wayethi umuntu wenzani? Eh, kwandisile. Hey, Nkulunkulu wami. Kodwa ngangenzani? Hey, wehlala. Awuthi ukusondela ngapha selumana indlebe. Yebo, yebo sengikhona baba. Ngiyabonga Sihlalo. Ngiyabonga Sihlalo. Kunodaba la Sihlalo okumele ungidlulisele lona kulusha. Sihlalo kunengqungquthela le ebhrentshini enkulu. Kade ngifonelwa abafundisi. Manje ke Sihlalo kunezinsizwa la engizohamba na okufanele ngihambe nazo. Sekuyingqungquthela le. Kodwa ke Sihlalo ngizozikhethela iy'nsizwa engizohamba nazo. Ngiyacela-ke Sihlalo ukuthi ungidlulisele lona lolu daba kulusha. Ngiyabonga kakhulu Sihlalo. Indodakazi yami enhle, xoxela umama. Kwenze njani? Isaphi isisu? Ubani ubaba womntwana? Khuluma nomama. Khululeke nje ukhulume nomama, ubani ubaba womntwana? Akukho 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 lutho akukho lutho ma ngisaba ukusho yazi ngiyasaba. Okay, okay, ngiyezwa ngane yami. Ngiyezwa. Ngoba nakho nobaba umfundisi sebela eduzane. Ngaze bezwe ukuthi sikhuluma ngani. Ngizothi uma ngifika ekhaya sizokhuluma. Kulungile-ke mntanami. Kwandisile, kwandisile. Awusho ngolutho angithi. Awusho ngolutho. Awusho ngolutho. Abatshela ngalutho angithi. Abatshela ngalutho. Iyonto ekhathaza wena leyo. Iyonto ekhathaza wena leyo na. Ngenze kanjani mina ngenze kanjani ngoba phela umama sewuyazi le ndaba. Uyazi umama le ndaba ngizokwenza kanjani ngithini? Ngithini? Sewuyazi uma nje uyazi. Ayikho into engingayifihla uyazi uma. Engathi sekuzokuthi xibilili. Mandithembe lo mntana uthethile noma ngumfundisi banalolo leni ekhaya. Yhu! Tsho ndizokhululeka. Inhlanzi ishelwa amanzi-ke manje. He makunje. Hey yazi kusizile ukuthi singayi emhlanganweni adubizwe lamadoda lawo. Lamajetha lawo. Hey yazi. Hey. Eh kuyacaca vele ukuthi le madoda lawa hey bezofuna imali yawo. Hey yazi kuzomele ngikhulume noThofo mani ukuthi eh sihlanganisa kanjani le mali le ukuze eh sibabhadale phela yabo hey asuka mani hawu ayaganga lamadoda mani hawu abazi ukuthi hey imali iyavuthwa yey hayi baganga mani hawu hawu ngisho noma kuthiwa sesiyathanda-ke ukubabhadalela le mali soyihlanganisa kanjani kona soyithathaphi nje soyitholaphi hayi kona ya ne wow ubanike manje futhi lo onukayo la hey ngana man La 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 shonela namuhla. Ha. Hey. Ha. Yazi. Nalamanzi awuphuzeki manje. Ha, bakithi. Awu, hayi, awuthi ngihlale phansi. Ya. Skoloza mfoka Mbatha. Ya. Ngikuse. Awu, ye yebo yebo mfoka yiqubu. Hawu. Uva uThofo. Ha hayi usemzini wakhe uThofo ya emzini wakhe eh ya. Hey lalela la msunu wepali. Wuwe unsimbi yimi siyavaya no siya edladleni likaThofo. Uyangizwa sifebe? Uyangizwa? Msunu wakho. Sifebe. Awu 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 kodwa majitha awu kodwa hayi ngeke majitha awu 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 cabangela unkosikazi wami phela bafethu. Awu ney'ngane zami phela. Awu bakucabangeleni. Awu kodwa ngeke majitha ngeke ngeke majitha. Awu ya ngeke. Hey, kanti ganiwe le nja le. Eh awusho ke mfana. Siphi lesiphalaphala esiganele? Ah, hayi phela ngeke. Ngeke phela Nsimbi, awungeke. Ngeke ngivume phela ukuthi ngokabi ubize unkosikazi wami ngesiphalaphala kanje. Ah ngeke. Ngeke Nsimbi. Uma ngimbiza ngosiphalaphala pho uzokwenzani? Uma ngimbiza ngosiphalaphala uzokwenzani mani maqakala kayihlo? Uzokwenzani? Hey Trevor Parr msunu wakho. Xofa ikhiya zekari lapho. Samba ngayo le kari yakho. Msunu wakho. Sifebe lesi. Shayela amasimba lenja lensimbi. Shit. Ya, yazi sengathi kuzoba ngcono-ke uma sosebenzisa yami imoto. Ya, unkosikazi uzokwazi ukuyi-track-a uma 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 lezi zinja lezi zisibulala. Ya, hey, ya kodwa yazi kodwa kodwa angazi, hey, angazi angazi ukuthi umuntu wayenzani mani. Hey, hey, yazi le lezi zinja lezi zavelana zaba nesithunzi kakhulu-ke manje, yazi basabeka ngale ndlela exakayo manje. Hey, njengoba zibuya lapha edanyana. Hey, hayi mani, hayi, ya, awuthi ake ngenze njengoba besho nje. Ya, ya, okay. Lalela lana-ke wesigoloza, uma uwazama nje ukuthiphisa uthofo, le nto ebesizoyenza kini nobabili sizoyenza kuwe wedwa mfana wami, uyezwa? Shaya imoto sami, shaya imoto sami. Yeah. Oh man. Oh yeah. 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 Welcome to Ekasla. Ah mane. Umuntu akasakwazi ukuhlala kwakhe nje arelax. Hayi man hayi. Oh, siphi isikibha sami? Ubani manje uvuthayo? Hayi man. Oh, hayi. Hayi inkabi yamadoda, izinja madoda, thi ngiye khona. Hayi, hayi ungabusajika nje ndoda kaThofa. Vedane nje ungene ngaphakathi ne-straight emotweni. Ha hey madoda. Ha indaba. Hayi. Hayi. Hawu madoda. Ha ninjani? Xaye wena, lokhu uzoyisinikisa amasimba la. Xaye wena, shaya imoto hamba wena. Shaya imoto, xaye wena. Jika la, jika la. Qonda. Hamba wena. Hamba dodi. Usathe hlaba ngenhlamvu lento le. Ah, zigeze mahhala nje lezi zinto, inuka amasimba nje lezi. Jika, jika la, jika la. Ngena la, ngena la. Paka paka. Hayi lana mani, paka lapha mani. Isilima lesi. Hey, lalelani-ke msoniyeni. Soringela khona yi. Angeke sisalube siyakuphi. Yabo la sikhona kusedladleni. Niyabona ukuthi kunjani la. So kwaphenduka ihlathi la. And yalibona nithuna le-Old Lambda. Old Lambda laze labhola lihlupheka. Thina sangena esitubhini ngenxa yenu. Sashizile iminyaka. Nina niphila kamnandi, bheka kanje ninjani. Ninuka kamnandi mhlathini. Yabona mamelani la naye. Yabo manje angihleki. Ngizonibulala ngezami izandla la. Ngizonibholisa bafana bami. Ningazongijwayela amasimba. Yabona nina nisijwayela amasimba. Nidla kamnandi, niyasutha. I-Old laze labhoda nikhona. Niphila kamnandi. Yabo kusasa. More. Ngithi kusasa lokho kusaya lo. Ngifuna i-truck eyitina. Ibe deliver itina la. Ngifuna kwakhiwe la. Ledladla leli kumele lisume. Yeah. Msoni yenu. Otherwise nizofa. Nizofa. Soni yabonyoko. We madoda nemzule kubra wami. Asingalokhu ke sishonisana le nale. Sasivumelene ngokuthi imali sizohamba soyihlukanisele eplazini. Asishone emotini ke njengamanje madoda. Siyolanda imali la ikhona eplazini. Hayi bo njalo bafethu, ngeke njalo. Ngeke phela majethi. Hawu, hawu, angeke phela nidlala ngathi ke phela manje. Hawu, nani madoda niyazi phela ukuthi imali ihlezi phela ivuthiwe. Hawu, ngeke phela. Hawu madoda, soyipotela ngani kanjani madoda? Angeke. Ngicela madoda nisinikeze nje ithuba nje madoda ukuthi sihambe phela soyiphanda phela bo, ukuze sinibhadale phela. Hawu ngeke phela madoda. Hawu, angeke. Ngicela nisinikeze nje ithuba, ithuba nje, ithuba nje, iy'nsuku nje ezimbalwa nje madoda. Ya. Hey, hey. Yona msunganyo. Ucabanga ukuthi khona upopayi nospinashi la. Upopayi lo uspinashi lo. Msuniyeni. Ningazodlala nina msunya bonyoko nina. Ningazosijwayela amasimba nina. Asambeni man. Hawu, hawu. Abaqala imoto labo man. Futhi hawu. Ningazosijwayela nina. Cha phela madoda kameni bo madoda. Yo, cha. Hey, shut up man, Tofo. Ngena emotini man, damn it. Ngaze ukuchitha ubuchopho maqakala kayihlo. Yeah, my brother ngeke utholwa amanyala engiwabona izolo. Baqinisile abadala imali impande yesono. Ungabafanya nenganono bayiphendula ikhono lento isono bamshaya emini kabhala ngasesitolo. Baqede bathi ifile le nja bamisa inombolo yedwa wamdlokodla ngo-7. Lwazi sithandwa sami, angi-understand ukuthi kube manje uthi mina nawe sibangani. Yini yini into esibangayo babe? Cela ukhulume nami tu. Sibangani vele? Akhona. Hayi mina ngathi angisaboni ukuthi lento yethu izoqhubeka. Inkinga ngathi awuyiyo le nhlobo mina ngangicabanga ukuthi yiyo. Lwazi kanti yini kwenze njani? Ngicela nje siyikhulume lento siyilungise, ngiyakucela sithandwa sami. Mina ngoba ngithi yonke into ihamba kahle. Kwenzakalani? Ngikuchazele baby. Understand, understand. Ngoba ngithi yonke into ihamba kahle nabantu bakini bafikile lana baze bahamba ngosuku lomkhehlo. Cela ungichazele baby, ungangihlanganisi nabantu. Kwenzakalani sithandwa sami? Uyabona-ke Akhona, Mina angifuni ube ngiqambe lamanga. Le nto yakho ngiyi-understand nje kwanhlobo. Awungitshele. Kahle kahle wawuyokwenzani e-university? Hawu, sithando sami ngoba uyazi ukuthi e-varsity ngeke ngiyofunda. Angithi wawukhona le time ngithwesa iziqu zami. Baby kube wangitshela kube nje bungamfuni umfazi ofundile kube wangitshela bengizoyeka baby bengizoyeka. Yini kanti kwenzakalani? Ngicela nje ungitshele ukuthi kwenzakalani ngizokuchazela baby. Ngiyakucela sithando sami kwenzakalani? Ucabanga ukuthi ngiyisilima wena Akhona? Awusho we Akhona. Angithi wena ngesikhathi basenyuvesi bowubhizi uwumshini ukhanda iy'ngane lapho ubhizi ubhushula izisu. Bowuthi uzongitshela nini ukuthi unengane? Hawu lwa mina ney'ngane uyithathaphi lento oyikhulumayo? Hayibo Nkulunkulu wami kazi ubani ke lo osufuna ukungibhidlizela umshado wami. Yazi mfethu kube uyazi ukuthi uwena osuyithemba lami njengamanje. Nguwe uSiqiniseko ubaba yini engisele nani guys emhlabeni. Manje angazi ukuthi lento oyikhulumayo ithathaphi. Ungavumi abantu bangenelele phakathi kwethu Lwazi. Ngiyakucela, ngicela nje ungayivumeli leyo nto. Hayi hayi hayi. Mina lento angisayiboni kahle. Yini ebangumsindo ke lapho ke manje? Hayi, imvula, imvula ina kakhulu lana. Iyo le bangumsindo. Imvula. Hayi, hey. Oh, hayi. Sobuye sikhulume. Good night. Hawu sithando sami sizokhuluma. Hayibo, uvele walivala. Hayi, Nkosi yami, kungabe ubani nomthakathi ufuna ukubhidliza umshado wami. Kungabe uMashabalala. Angayithatha kodwa inamba yami uyalwazi. Ake ngibuke isikhathi. Ake ngi-check isikhathi, isikhathi sini vele manje? Hey bo. Hayi sekusebusuku impela. Ehhe. Hey phela sekuyisikhathi sokuthi ngiyokwenza lento ekade ngiyihlele ukuthi ngizoyenza namhlanje ebusuku. Hey kodwa emnyango liyayibhona. Hey layibhona layishaya lemvula emnyango. Kazi ngizophuma kanjani? Hey kodwa khona kuzomele ngiphumile. He, eyazi umkhandlu ave ungijabulisile. He, ngokuthi ubize umhlangano. Hayi, hhayi ngendlela engivele ngajabula ngayo. Heyi phela hhayi bingidina le ndoda la ekhaya. He uyangidina uThuli. Umuntu nje into ayaziyo nje ukudla, ukuhona. Ayikho nje into ayaziyo. Hhayi nesidina shame le ndoda la ekhaya. Ave ingicika. Hhayi yabona nje mina namhlanje ngizoyela kuSiqiniseko nje. Isikhathi futhi ngiye kuSiqiniseko nje namhlanje. Awusuke ngiqale ngibuke la efasiteleni ukuthi le mvula ngempela njengoba ishaya kangaka kunjani la ngaphandle. Wee! Kumnyama kanje? Ibo, kwaze kwamnyama. Yibo. Hhayi kodwa ngeke ngizophuma. Awuthi ngiphume ngigqoke yona leyo dress yami. Hayi bo, mina nginaso leso sikhathi salokho kwala ekhaya ave nesicefe. Uthanda ukuthi nje omakoti ini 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 abahambi begqoke ilokhuzana into ezimfishane ngaphandle. Hhayi ngeke, mina-ke ngizohamba ngayo nje ngiya kuSiqiniseko. Fanele ngimchame phela. Awuthi futhi kwengiphume. Awuthi ngiphume. Hey! Hayi bo, phela ngagcina nini ukunwaya? Ngagcina nje ukunwaya. Ave kuzoba mnandi. Eyi, ngezwe ngathi vele, yeyi sengifike khona. Siqiniseko. Siqiniseko. Siqiniseko vula. Vula Siqiniseko. Vula. Madoda, kodwa madoda. Kasekwenze njani-ke manje? Ngizobani-ke manje lo sefuna ukuhanjiswa esibhedlela ngoba sengingqongqozela kabuhlungu kangaka nje. Hayi phela nginesiqiniseko. Ngashabalala. Mama, eyi. Ngeke, ngeke aze angikhokhele ngalesikhathi mina lutho. Eish, madoda. Eish, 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 eish. Yini, yini kodwa mama, yini mama. Eish. Ebusuku kangaka. Kwenzenjani? Ayi bo, awukahle usiqiniseko ukuzenza ngcono ngami. Musa nje ukuzenza ngcono ngami. Vala umnyango. Vala umnyango. Mina nje ngigibele embhedeni manje into engiyenzayo. Awuthi kodwa kwengiqale ngikhumule nansi ingubo yokulala ngoba ngimanzi, ngimanzi nginethwe ngale ndlela. Hheyi kuyana la ngaphandle. Hheyi iyanetha le mvula. Awuthi ngiyikhumulele-ke mina. Asazi-ke abangafuni ukulala. He, hhayi mina ngizolala-ke, ngizolala-ke mina Siqiniseko. Ngiyangena nje le ngubeni. Angazi-ke wena-ke. Hhayi, kushuthi uzolala umile-ke njengehhashi. Uzolala umile ngoba mina, mina lo ngiyalala la. Awuthi futhi ngisho ngingena ey'ngubeni. Hawu, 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 hawu. Kodwa bomshibe. Kodwa bomadlanduna. Hawu madoda ningilahlelani kodwa ma, kodwa zinyanyaza kini kodwa madlozi akithi. Mama, usho ukuthini? Mawuthi uzolala la. Yazi mina ngithi ungivusela izinto ezibalulekile. Sona nje isibindi sokuthi ukhumule ube inqunu phambi kwami. Ngiyindodana yakho. Usithathaphi leso sibindi? Uthakathini ubaba? Mayengakeluzwe lolu daba lokuthi wena uyabhushuzela la phambi kwami. Uyothini umshini? Uyothini ubaba? Awu kodwa mama, ayi mina ngisazi. Yazi kudala ngikuphunga, ngikuphunga njengempukane obisini. Kanti awudeli yini ngoba ngiyasho ukuthi Nkosi yami le nto ongenzisayo angiyifuni. Wesiqiniseko wena. Ubona bona ubaba wakho la kumina. Ubona kulenga ubaba wakho la kumina. Hayibo. Hayibo nangu siqiniseko engijwayela kabi. Ubona kubhala ubaba wakho la kumina. Ubona engathi mina ngiphethe iflag ke manje elibhala ubaba wakho. Hey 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 siqiniseko awusuzolala. Awungisize nje uzolala. Musulokhu ufuna ngikuncenge. Musulokhu ufuna ngikuncenge manje siqiniseko. Awusuzolala man. Awusuzolala please. Awusuzolala. Na umbhede yini inkinga yakho ngempela? Awusuzolala. Hayi kahleni bo. Hayi hayi impela ngiyavelela. Oh, laze laduma bo leli zulu. Kodwa njengoba ngilesaba kangaka, angeke phela ngilale ngedwa, lingase lingithathe. Oh, awuthi ngike ngivuke ngihambe ngiye ko-akhona bengimashabalala. Hawu, ngeke phela ngize ngifele endlini nje ngibulawe yizulu. Ha, ngiyalesaba. Awuthi ke ngithathe nasi isidwaba sami. Ngoba phela ngeke ngikwazi ukuphumelela ngaphandle la. Ngingabhinca isidwaba. Thathe nanali iduku lami ngiqashe la ekhanda. Ngoba phela kusemzini la. Awuthi ngeke ngiphume laduma nemibane elidwebayo. Shwele mgangatho indlela ebheke eJerusalema. Hawu, laze lakhona leli zulu. Hawu, hayi ngeke. Akhona. Akhona. Lengane bani? Usho ukuthi lele. Oh, akhona abalala kanjani izulu nje? Lingaze libathathe. Awuthi ngiyopheka ngale kwamashabalala. Akuthi ngijikele ngale. Mashabalala makoti. Makoti. Ngabuye kumakoti. Awuthi ngivule mina. Hawu nomnyango awuvaliwe. Kuyasho phela ukuthi uswele amandla akekho. Hawu. Ukubuya khona phela ngabe umnyango uvaliwe. Hayibo. Ngabe ushone lo mfazi? Awuthi ngeke ngihambe. Ke lo usu akhona. Hawu. Akhona. Vuka wena. Usungaze uthathwe yizulu. Shabalala siqiniseko. Kade angikufuni. Kade. Kanti ubaba. Siqiniseko. Mashabalala. Mashabalala. Ay. Siqiniseko. Oh. Baba. Baba. Mashabalala. Akafiki ufiko. Akafiki. Usiqiniseko. Usiqiniseko. Akafiki. Oh, Siqiniseko, Siqiniseko ngiyeza. Oh, Siqiniseko. Oh, Siqiniseko. Oh, gogo, uzongakwenzenjani kodwa? Uzongakwenzenjani simo sami? Yo, ngiyangona. Hawu, akhona. Nileni izulu liduma. Uyazi izulu liyonithatha impela akhona ngoba niyalala. Umuntu akalali makudumiswa. Izulu liyahlonishwa mntana omntanami. Phela makuduma izulu kusuke kukhuluma uMvelinqangi. Kumele uhlonipheke uvuke uhlale ngezinqo. Uyayizwa lento engiyishoyo? Bona nje khona manje iyaphambana iyaphambana imibani wena ulele iyokuthatha ngelinye ilanga. Lalela-ke ntombi yami, ngiyabuya-ke ngisayothatha isipontshi sami laphayana ekamereni kaMashabalala. Ngeke ngilale ngedwa mina, ngiyalesaba izulu akhona. Kumele ungigade uma ngabe izulu liduma kanje. Awuthi ngiphume. Ngingenela endlini umnyango ubuvuliwe. Nomnyango kaMashabalala uvuliwe. Kanti kwenzakalani? Ha, awuthi ngingene. Hawu, kwavuka umgabadeli. UMashabalala akekho uyephi? Hayibo, kanti kwenzakalani la emzini kaMahlanduna? Baqinisile mabethi okungapheli kuyahlola. Nango-ke kuMashabalala sekalinge wanqoba-ke uSiqiniseko. Ngabe kuyokwenzakalani? NoSigoloza ngapha ubashubele nabafundisi benza okwabo ebandleni. Kuningi. Lindela isiqephu esilandelayo.